Uyazi uKhuzani uyaqala ngqa ukuthi akhululeke emsebenzi wakhe wokucula emcimbini after isikhathi eside kube nokukhuluma okuye kwavela egameni lakhe. Kuyaqala ngqa ukuthi angathrendi ngezinto zokumgxeka, atrende ngezinto ezithinta umculo wakhe. Trenda nge-album yakhe Angidlali Ney'ngane, watrenda ngokuhlonza unyaka kuMhlobo Wenene, waphinde watrenda umcimbi wakhe use-Carnival City. Uyaphinde uyatrenda namhlanje njengoba kuyi-Mother of All Maskandi Festival. So mina ngibona ngathi uKhuzani kuyaqala ukuthi after isikhathi eside kube nento ey'threndayo ey'thinta umsebenzi wakhe, rather than ukuthi ku-attack-we into ethize ayenzayo. So into ejabulisayo leyo ukuthi utrenda ngento ey'thinta ukucula, i-fashion sense yakhe, indlela a-enjoy-a ngayo izinto, okuyinto leyo abantu bakwaBlue okuzomele bebe-proud ngayo, bey'qhenye ngayo, bekubonge futhi lokho ukuthi ena into eyenzakalayo. Akukho okungale uKhuzani azokwenza ngaphandle kokuthi a-enjoy umsebenzi wakhe, ajabulele ukucula kwakhe, ajabulise abalandeli bakhe abamlandelayo emsebenzini wakhe. Yilokho kuphela azokwenza. Okunye okungale angeke aze akulawule. Akukho ukukhuluma-ke okuyovela okungale mhlawumbe osekungashintsha indlela okwenza ngayo izinto. uKhuzani usefomini enhle kula malanga, abantu kumele beku-appreciate lokho, okuyinto enhle kakhulu-ke futhi. Okusho ukuthi-ke konke uKhuzani akwenzayo njengamanje ku-right kakhulu, konke akwenzayo kuhamba kahle. Nabalandeli bakhe kumele bezenze manje, bejabule-ke manje, bekhuluma indaba zomculo wakhe, rather than ukuthi kugxekwe isiqu sakhe, umculo wakhe, ama-keyboard nani nani. Lokho bekwenzeka phambilini. Right now sesikhuluma ngomculo-ke manje, nezinto ey'thinta wona umculo, okuyinto efunekala kakhulu kule, nemnandi kakhulu. So aqhubeke njalo nje uKhuzani ukwenza kahle. A-remind nabantu ukuthi why inkosi kaMaskandi, why ebaphethe, why ebalawula abafana bakweminye imizi. Yingani abalandeli bamanye amaqhawe bebhizi bekhuluma ngoKhuzani imihla namalanga. Lokho uKhuzani uyakubonisa usuku nosuku uma kunento eyenzakalayo etrendayo. Hlezi lapho, hlezi semagameni emlonyeni wabantu. Okuyinto engelula ukuthi abanye abantu bayenze, beyibone, beyizwisise, beyi-understand, ngoba abazi ukuthi kunjani ukuba uKhuzani, nanokuthi ukulandela uKhuzani kuza nani. So yilokho nje mina engikufisayo ukuthi abantu abaningi bekubone, bekuthokozele futhi ukuthi-ke baneqhawe la koKhuzani Mfokampungose. Enye nenye amancoko akusizona izinto abantu abangayithathela serious, beyithathele phezulu, beze bekhulume bebhibhidle umuntu mhlawumbe aze aphatheke kabi, omunye aze acasuke. There's nothing wrong, ayikho into e-wrong. Yilokho nje abantu kumele ku-understand ukuthi uMaskandi lo, abantu bane-right ukuzi-expressa the way bafuna ngakhona. Umuntu uma efuna uku-enjoy ngendlela a-enjoy ngayo, a-enjoy. Awukho umthetho ukuthi yena kuzoba kanjani. So yilokho nje bengifuna ukukuveza-ke ngalokho ukuthi yena cha, kuhle sikubonayo uKhuzani azenzela khona, ay'phela khona. Amancoko odwa nje mina engiwabonayo, nokujabula nje okukule nsizwa nje, nangendlela nje izinto ey'hamba ngakhona, okuyinto efunakalayo. Bebebaningi-ke abantu ade bekhona laphana emcimbini, abanye abakadlali,
abanye asikawatholi ama pictures awo, kodwa sizowashare. Yibo laba abanye babushwi lo babushwi sengathi umuntu ekhaya kuze ngize ngitshethisene emiyakhe, hayi baba nje ushwi. Kube ubaba Ali Mgube bebhizi laphana-ke negenge lakita nayo, nawo bedlala lapha esiteji. Nabanye-ke o-MC ngixolisa ngamagama ukuthi ngawabambi, kuba ubaba uMfiliseni Magubane, umqabula sheshe, umalobola ngesheke ekhweni. So yonke ama-legend ekade ekhona la, and be-enjoy abantu, baphefoma kahle, kwaba kuhle kakhulu. So yizo zonke izinto esiyifunayo lezo, nesifuna ukuyibona ukuthi senzeke. Ntoni lapha, anihamba nogandaganda, angazi noma ukhona ugandaganda lapha, kodwa nje sekucabangela-ke ukuthi mhlawumbe nukhona. So baningi nasebephufumile o-Dr. Buselaphi nabanye just that-ke abanye sebebapostile somewhere kumanye ama-platforms nakuma-channels wabo, ngoba inhloso ukukhuluma nje nesimo esenzakalayo sokuthi uKhuzani-ke i-focus isingumsebenzi wakhe manje, ayisekho about ubuyena nokuhlasela kwakhe, nokuthi bathi bemcokofule, bekhuluma nje izinto nje ezingezinhle nje, bebhekise kuyena, obekungeyiyona-ke into enhle kakhulu ebiyenzeka. Yilokhu kumele kwenzeka, akudiscuss ngomsebenzi wakhe, adiscusswe ngamancingo wakhe la wenzayo, because uKhuzani uyayincokolela, uyayidlalela, uyayenjoyela nje, enjoy i-life, ayikho into serious. So akunamuntu okumele akhushukele ushukela ukuthi yena kwenzakalani. Impilo ifishane ukuthi ungaba serious kakhulu, ngoba awazi ukuthi usuku nesikhathi singanani sokuthi uyijabulise empilweni. So lokho okujabulisayo uyasijabulisa ngakho, nabantu nabo-ke abajabule, bengahlala bebona izinto ezinegative kuyona yonke uKhuzani into ethi uyayenza, behlala bebona kubo. Sometimes abake bebona into enhle nje ukuthi hayi uKhuzani wenze kahle mayenza kanje, bekujabulele lokho abantu. Mina angiboni lutho nje olubi, ngibona nje umuntu o-enjoyayo ukuthi yena uyacula, udlala stage, izinto zimhambela kahle, yonke into ingaye ingumsebenzi wakhe. Yilokho nje kuphela nje okubalekile abantu okumele befocus kukho, nokuyiyona nto vele uKhuzani ayenzele emculweni ukuthi uzocula ajabulise abantu bethokoza. Sibonga kakhulu-ke ithuba, sizokhuluma ngokuzayo, sesonilethela enye ividiyo, abantu besale kahle. Ngiyabonga kakhulu.